usinda nongathwele qala nongashonele emnganami yashisa leyangaphi kodwa kuhle ngoba wena wayithengayo lawo mazwi esho ngumfundisi ngesikhathi sememorial service umufa esengena ngebhokisi usomabhizinisi obengusomatekisi uyakwazi abewenza umsindisi ngisho ngithi inkosi enkantolo ukhala kwabekwa isukumi ukuzilungisa ijazi isho ithi sigweba ashintshi asindawo kumnanda asindawo 25 years in prison sebekala ke bonke abakithi odadewethu abafowethu ngisho ukazini umebeza uthi I'm going to rest in prison in the heavy jail of new prison. Maybe it was bad decision or it was best decision of going to the suicide better than to go to the deadline. I was scared as a dead liar. I was washed as a liar. Nelicala lami ke liar ngokukhula. Lokhu ngaboshwa izingane zami zihlobene nendlala.